mhlawumbe okungcono ke ngoba naku sikhuluma into yomlando mase usungene kahle sewungene ya sengene ngempela ake ngichaze mina ukuthi kuba okay yebo kubalekile canti kuzokusiza lokho yeah for reference ukhuluma nophani yeah ukhuluma no Hertzog uvela kancane Zuma ke vela kancane avela kancane awu madoda okachuno chuno uchuno kamshanguzo uchuno kamshanguzo yebo okay umshanguzo kaDlodlongo awu madoda umshanguzo kaDlodlongo kaDlodlongo uDlodlongo kaSijamane yebo awu madoda yeah uSijamane okaJokazi Sijamane kaJokazi uJokazi okashisa yebo yeah ushisa ukamagebha Magebhe yeah Magebhe ukaMdlovu awusafika komdlovu madoda ngenzela khona uzofika kahle uMdlovu okaZitho okay uZitho kaMaphumephethe okazana sangena bese saxhumana nabesuthu nazo ke kaPhumephethe okazana Dzana DZANA okay Dzana yeah uZana ke okaZuma wesanjani amancamalala ke isizwe ke lesamancamalala yeah kenza ukuthi ukhona uyongena kahle ukuthi ukhuluma nobani hayi ngizwa kahle impela hayi ya uyisuse phezulu esihlahleni sokuqala mhlambe mangikuxhumela ukuthatha umlando yeah uSimphiwe ngikuphe naye inkosi ebusayo manje Simphiwe ukwazini igama lakhe okay inkosi ebusayo Simphiwe kwazini Zuma inkosi ebusayo ke le Simphiwe kwazini ezalo uNkantshamela uJohn ke banezingisana bona kodwa sekuyeke nje lokho ingisa uNkantshamela zalo umconjwana umconjwana kaMafahleni Mafahleni okaLigaju uLigaju kaMatomela uMatomela akashisa mawulandela kusiyahlangana ke yahlangana noJokazi yebo yabo sebebanye ke beyale okuyale then kuza uMagebhe yebo okay sewungahida ngalokuya nje awuthi ngivele ngiyixhume once okay kaMdlovu kaZitho kaMaphumephethe kaDzana kaZuma hawu wasihlanganisa zethu kaMaphumephethe kaDzana kaZuma soqedileke umlando wakaZuma okay ungaqhubeka ke nokuqhubeka hayi ngoba sesaqala la ngowakwaZuma ngisale sengiqhubeka ngawo okay sengiyitholile angazi noma ngabe inkosi lebusayo njengamanje inazi izibongo zayo nje inazo kodwa okwamanje akacaci kahle ngoba nje sengizoxoxela indaba inazo ayinazo kanje kwathi makusathi kuhlelwe izibongo kwaqhamuka ikhansela lenkosikazi lavanele noma selibongela nje kwasho kodwa isizwe sangakuthokozela lokho ngibese ngithi no mhlamba ake ngenze nje ayenze sort of i competition ngithumele mhlawumbe ngizokunika lo phepha ngokunika one day
ngithumele ezikole Esikoleni. ezama high school nama secondary schools Yeah. bengiwanike up to November ukuthi aresponde ukuthi ake ba compete ezikoleni zabo Yeah. bakhipha abantu ababili bese labo bantu ababili bezocompete la komkhulu Yeah. ngezibongo zenkosi Okay, bacikoze nje bacikoze ngithumele ezikoleni ke lelo phepha lami Yeah. ngangithe i-closing date uNovember kuze kube manje kodwa Awukatholi response. angatholi respond ngoba inhloso ukwenza lokho kushoyo Yeah. kube nembongi nje Yeah, bezohlala nje khona endaweni. bese sizibhala ngisho phansi Yeah. zingene emlandweni sikuleso simo nje Okay. silapho sikulawo ngqengaje nje okwamanje Manje izikhona kodwa zona izibongo azikho kwayizona. zivela Phela ngani izibongo ziqhamuka ngegigaba ukuthi inkosi idlule egigabeni ezikanje ilapho lasifisa loke noma inconywa noma kubonakala iqhaza layo. Yebo. hayi akukho intana ngoba kusahlelwa leyo nto Yeah. ukuthi ake siyabanika ke Yeah. ukuthi njengosi uyayibona Yeah. nawe ke kufuna mawubongela phela uresearch Yebo, Angeke ukuthi ingene nini kanjani bekwenze njani nomlando wayo nje. akho-ke Yeah. la yona ekhona mhlawumbe ukusho kahle Yeah. ayenze kahle khona simthande senze ukuthi Yeah. lutho ikona lokho engiphezu kwakho-ke nje angikhuluma Okay. ngeshwa-ke iy'kole engibona ukuthi nazo zisanda ukungisapotaja ngoba Yeah. kuze kube manje lelo phepha engalikhipha futhi ngazi ngathi kuzoba ne-competition oshaya owenza into enhle somnika u-1 awuthola 1,000 Umkomelo. Yeah. umkomelo unumber 2 kube ku-half waleyo mali Yeah. bhaliwe in black And number 1 futhi kuyoba uyena futhi imbongi. yena kuseyimbulona nje seyoba uyobuyisekela uyomsiza mangabe mhlambe mangabe becathula nje noma ngabe akekho lo nayo seyo uyobamba. yeah Ngakuhle futhi kube umuntu osemncane ikona phela ozokhulela kuyona lento ekwenzela ukuthi noma ngabe inkosi ingasaphethe yona ngene enye inkosi ikwazi ukuqhubeka. ikona phela ngiyifaka esikoleni kubantu abancane manje ke angazi sefuna ngivuselele umbhalo wami hayibo ngempela kwenza ngazi ngakufaka nalabo bekuthiwa indonsa yini bakusho nje ama-poetry abenza ama-poetry e-library Okay osonkondlo nje bonke bala empela ake bangisize ngaphandle kwalapha sengize nje aqala unyaka ke ngisho ukuthi senihambe kangakanani manje mhlambe ngenhlanhla kuzobe khona sebekuphethe bese sikubuka ke ukuthi cha ke ake sikusekumkhulu ke so besocikoza size sikhiphe loyo naye athi hayi ashintshe indlela la kokukanje singakubeka kanje nani nibe khona ke nini as i-guidance ukuthi hayi uright la ngoba ngiphethe nembongi ka-JZ Masinga kube khona imbongi zangempela ezizakulalela lokho hayi kuyoba sezingeni imbongi yamasinga nje yakuphi Masinga ukhona ngapha ngasingakonkandla okay umuntu wasendaweni vele umuntu wasendaweni ngasenkandla ngeze ukuthi ngokuyimbongi yakho umongameli akeke ziyazobezwa mase sesijaja akisisiza ukuthi umuntu okhipha kona ngempela ukusho nokuthi ukusho kanjani phela ungabe imbongi kodwa mawakwazi ukucikoza uyimbongi njengami nje engikhulumayo mawimbongi uyakhombisa ngilapha manje yena ehlukeneke kulomkhakha lo osonkondlo imbongi nanosonkondlo osonkondlo ngathini bayankondloza nje barayime bajabulisa abantu ba entertain sort of imbongi zisuke zincoma ngomgcweti futhi ziyajula ngomgcweti okuserious bangempela ozokwa wena egazi ukuthi cha hayi inkosi yangempela wayisho inkosi noma ingelutho kodwa uyenza nje
hayi ne kulapho mntana azikho izibongo zenkosi okay kodwa mhlambe in the near future ngeke singaqhamuka sesinako mhlambe okungacishe sinazi ke izibongo zenkosi sizibeke ngisho phasi mawudanga izidukhuze manje ngifaka ilokuzana iCD la noma naye ebhaliwe phansi ikhulume okay isho izibongo zika zakhe uNkantshamela wayenazo yena izibongo ke nezibongo ngesho kodwa zibhalekanga ngenze ke ezibukwayo nje lapho onesibongo sangempela ke loyo imbongi yakhe yashona kusho ukuthi ngenhlanhla naye yayenza lokho okwenzayo sasiqopha nje kahle kusema amakhaseti njalo bekuthi bakuzoba nomcimbi ngidlale okay kwakhona intombazane ezalwa owayebongelo sashona uyazicela ukuthi isafisa ukuthi ibe nazo mase ngithi ikhasethi yami ithi wayiletha esitolo le sitolo bathi akayilethanga awu ngalimala kokulahleka kwami hayi ngalimala sangempela yabona ke lezo kwakuyimbongi ke leyo manje naye kakanazo ngalokudede ngibami engathi ngoba indodakazi yakhe yayithwasela ubungoma kanje ngithi hayi ngathi kufuna ukuhamba ngakho mhlawumbe yafisa naye akudlala mesese izinto zabe abantu siyangilimaza mhlawumbe lapho wazibheka kabi nje phela ngoba umuntu mengenalo uthando nalo nami ngakhohlwa ukuthi ngizithathe mhlawumbe uyirecord kube khona ikhaseti ehlalayo endlini ezohlala ikhona le kube iyona mhlawumbe idingwa abantu iphumele khona leyo carelessness awu madoda hey basibulala ke madoda hawu ukona lokuphana okubhedayo engakwenza okay bengicela lana umlando wakwaZuma nokwelamana kwamakhosi lokho sitobile kwamakhosi aphethe la empendle mhlambe ngifisa ngokuxoxela umlando noma umude kangako awuxoxe ngempela noma kungaqinisekile kodwa ke nje ngoba wakwathi unalo ipheshana elifana nalelo nginalo ipheshana nami elisho ukuthi ngempela kona imvelaphi yethu inako lokuhlokwa kodwa ngathi futhi noZondi kwaye kwakhona ukuxhumana uZondi mhlawumbe nje ngoba ngithi kusobala la ake khona sisakhuluma into esiyibonayo noma singasho ukuthi iyona nje kodwa ke at least hayi sathatha ibreak okwamanje ubaba usofuna elinye ipheshana lakhe azolisebenzisa saqoqa hayi sike inkosi ke ebusayo lapha enkandla uBhekumuzi uBhekumuzi uzalwa uvusa umbango Bhekumuzi Bhekumuzi uzalwa uvusa umbango uvusa umbango uvusa umbango uvusa umbango uzalwa unduku yakhe mhlawumbe ngamabomu ngithi ukudidisa ngamabomu siyoqoqa unduku yakhe umfowabo kagcina amazwi unduku yakhe umfowabo kagcina amazwi ugcina amazwi uzala uJZ lo mongameli uJacob Zuma ugcina amazwi uzala uJacob Zuma umongameli unduku yakhe ke nogcina amazwi bazala umnyakanya
kodwa ungathi induku yakhe uzalo umnyaka uqonda ukukhuphuka nesihlahla okay umnyakanya kusezalo umsholozi umnyakanya uzalwa umsholozi umsholozi azalo umatomela iyona nkosana ke leyo ke yamatomela umsholozi okay lo matomela uzalo ushisa yeah okay ake ulungisela lapha ngithanga ukudida ngabonga kodwa wena ngenzethi ngoba uyifiga upresident khona uzokwathi uqhamukaphi lapha kumsholozi sekuwena-ke uyozifakela kahle ukuthi kanti uqhamuka la akazalwa inkosi yena umsholozi uzalwa umfowabo unduku yakhe umfowabo kaGcinamazwi uGcinamazwi uzala uGedleyihlekisa president mase ukuthi umnyakanya uzalwa umsholozi kamatomela nakho-ke kashisa kamagebe mase ngehla nayo njalo kamdlovu awusingehle nayo njalo khona ngizwe ngehle nayo kanjalo kashisa seyichuma lapho kithi nje isendelinye sibanye nje phela kwaphuma kushisa nje la ingcabi yaphuma khona ushisa ushisa yena wasikhipha ngomama julile umlando madoda kakhulu ngekhola nje kumanje ngiphezu kwalo wakithi wajokazi nje ufuna ukuwakha isikhumbuzo sakhe lapha emanxiweni akithi lapha kula mahlathi wabona le pheshele phansi kwaleziya ntaba ufuna ukuwakha isikhumbuzo sajokazi awu madoda nami fihlela le kude angithi sisuka laphaya okay thina sisuka lapha uGaju ngala thina sala phana phela ubunikwa indawo ukuthi yabona isigodi nje sakho sonke oh madoda nombani benikwa isigodi sakhe namasimake nomndeni wakhe oh madoda okay njengomafahlini ula nje phezu komfula yabona inkosini la ulapha ehlathini leli vela lesizulu mafahleni ulele lapho awu madoda okay besala ke ukwelamana kwamakhosi akwaZulu uthe ufisa ukusuka phi ke ufisa lesingaqala khona nje la eqala khona ngoba ngoba ilawo waphela sayilayo ngaphethe okay wona phela njengithe usuka kuZuma ezekudzana okungcono sengingakubeka la kulo wami umlando ngizothi nje kuseyiwona akukhona olunye uZuma nje ukuthi yena webusa ngesikhathi okay iminyaka kwaku 1699 noma wakhothama 1699 okay kwathatha udzana wakhothama ngo1717 kwathatha uMaphumaphethe wakhothama ngo1735 kwathatha yayi secret kwathatha uZitho wakhothama ngo1753 kwaba uMdlovu kwaba u1771 kwaze uMagebe kwaba u1789 Magebe 1789 kodwa ushisa ke lenzala abantu kwawo1807 shisa 1807 sekuthi umatomela yakho ngo1825 ukushona kwabo ke lokhu 1835 1825 hayi ke
ila sekuzongena ke manje ke umsholozi ke no lugaju